Siphinda sinibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Kanti ezihamba phambili kuleli hora babenze iphasela ababanjwe bezoqhekeza. Kanti ezweni elithile esigodini esithile abathile ababanjwe ngabathile bezoqhekeza emzini othile babanjwe babizelwa umphakathi othile omane wabapanisha ngokuthi ubagoqe ngesalo tape umzimba wonke. Kuthiwa laba abakwazanga nokunyakaza njengoba nje begoqwe ngesalo tape engathi amaphasela azoposelwa ezweni elithile. Kuthiwa umphakathi ubashiye kanjalo amahora ambalwa ngaphambi kokuthi babize amaphoyisa athile. Kanti bahlukene phakathi ababukele emakhaya ngalolu daba. Abanye bathi lamalungu omphakathi agoqela aba ngesalo tape kumele aboshwe avulelwe nje icala elizobenza babhadle ejele ngoba akumele umphakathi uzithathele wona isinqumo sokuthi bampanisha kanjani owenze ubugebengu. Kanti abanye bathi shosho benze kahle babapanisha ngalendlela. Mbukeli, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Kanti sizibeka lapha ezaleli hora siphinde sihlangane futhi uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.